Ukubambisana nokuhlangana kwethu maNingizimu Afrika, singakwazi ukuqeda futhi sisuse laba abasiphatha kabi, ama-askari. Kodwa nina base-diaspora enaphuma ezweni ngenxa yezimo enayibhekane nazo, siyacela sisizeni silwe nale nkinga eyadalwa ama-askari. Ukungena kwabantu okungahlelekile, nokuxoshwa kwabantu bendawo izakhamuzi. Sisizeni sakhe iNingizimu Afrika esasiyiphupha sonke, neNingizimu Afrika izizukulwane eziningi ezayilwela. Uma ningasiza, nifake ngqo kuma-akhawunti abantu abafana noJacinta Ngobese Zuma, noma nivule iphrofayili kwi-ecosystem. Thina sizonikela ngesabelo esijwayelekile embonini ukuze kusekelwe imisebenzi efanayo, futhi sisize ukusabalalisa iqiniso kabanzi. Laba ngabantu abanesibindi, abazimisele ukuhlanganisa izwe ngenhloso eyodwa. Into okungazange yenziwe ngohulumeni omongameli bethu abedlule. Laba bangabaholi babantu, hayi osopolitiki abalandela imiyalo yabaxhasi babo. UJacinta ungumama wesizwe, okhethwe abantu, hayi osopolitiki abanonya. Asimsekeleni alungise le nkinga eyadalwa amakhomthotsi ama-askari. Sicela nenze iminikelo kubantu abaqotho ababhekelana nengozi ukuze balwe nokungena kwabantu bokufika okungahlelekile nokuxoshwa kwabantu bendawo izakhamuzi. Laba ngabantu abaqotho, amaqhawe azimisele ukusebenza ukuze lapho nibuyela ekhaya nithole izwe elihle. Thina iPhumo Ecosystem sizonikeza isabelo esijwayelekile embonini kulaba baqotho. Amaqembu afana noMarch and March, uPhakela Umthakathi, Ungizwe nabanye. Esikucelayo nje ukuthi nithwebule futhi nilayishe ubufakazi bomnikelo wenu. Isizathu esenza nibe phesheya. Kuphrofayili yenu ye-ecosystem. Izizukulwane zenu kumele zazi ngomnikelo wenu, ziqonde futhi ziwazise umzila enawuhamba ukuze nibanike impilo engcono. Gcinani ilifa lolwazi lomndeni wenu. Saphenduka saphenduka nje bo.